Intandokazi yamabhinca uXolisa Mbete ukhala esikanandi isililo ngegcokama elisha. UMbete uthi igcokama elisha akusiye umuntu ongafika uxoxe naye indaba bese uyamthemba ukuthi leyo ndaba leyo izohlala phakathi kwenu nobabili. UMthandeni akanasifuba, wakhahlelwa yihhashi. UMbete uqhubekile wathi abantu abasondelene noMthandeni bayazazi iy'mfihlo zakwaMthandeni ngoba uMthandeni vele isifuba yinto engekho. UMbete udume njengomuntu ohlale eyingcokolela ey'nkundleni zokuxhumana, ngisho ekhuluma lento ngoMthandeni abanye abantu abaningi abamthathanga serious ngoba bayamazi ukuthi uwumuntu wamahlaya. Yabo bafowethu, igcwama elisha sengibonile akusuyena umuntu okuhletshela into, akusiwo umuntu okutshela into, umtshela into bese eyindlulisa yena. Igcwama elisha mfowethu lahamba layohlola lapha, lafika isangoma samtshela umuntu owabulala ubaba, wabuya azokusho lokho. Sengiyamazi wabulala ubaba, kusho isangoma bengiyohlola. Ubatshelelana abantu, batshelelana ngoba bekufanele kube yimfihlo yakhe nesangoma, uqhatha isangoma manje.